uyayibona ke lento lezi ngikunike yona wena hayi inzima kakhulu lento lezi baningi abantu abalele emathuneni ngenxa lento lezi into lezi enzima kakhulu le iyingozi ayifuni ukuthi uyithathe isinqumo kanjani bafile abantu baphelile baningi lento lezi ile nduku le indlela enzima ngayo inzima kakhulu le nduku bafile abantu baphelile wendeka lento lezi bangakutshela nala endaweni ngiyasatha nje yona le nduku inzima kakhulu ngalento lezi manje ngithi soyisa lento lezi ngiyayazi ukuthi izosebenza izoshaya into ekuyona futhi hayi ngothemba wena hayi ngawushaya umuntu hayi bomkhulu hayi izolo ngathi liyashintsha nje kanje zokuzwana nini hayi angeke mkhulu hayi Ngangishilo ukuthi uyohlangana injani manje khona ke sikhaleni sikantombi la uqala lokho Ikona lokho phethe Hayibo